13 ube nezinto ey'ningi for different people. Nathi la ebandleni, uma ngikhumbula, babukhumalo, it's a year and a half or less than a year and a half sikhonza kule ndawo, mfundisi. Sibona amandla kaNkulunkulu, sibona uNkulunkulu izinto ayivusayo nayiphakamisayo, avuse imiphefumulo, avuse lapho khona ithemba lingasekho khona, kodwa uNkulunkulu ngokwenza kwakhe sibone kuvuka abantu beza bezomkhonza. Siyamkholelwa uNkulunkulu ukuthi lokhu akuqalileyo, haleluya, manje sifundile kulo nyaka ukuthi lokhu akuqalayo uNkulunkulu wenza sure ukuthi wenza njani. Hayi, wenza sure, uyaqinisekisa ukuthi akayiqali into uma engeke aqinisekise ukuthi ifinyelela egcineni. uNkulunkulu esimkhonzayo, siyabonga abazalwane. Nami ukuchitha isikhathi, siyanemukela nonke nikhona, ngoba nabaqala ukuba khona la enkonzweni, abaqala nje abeze nge-celebration. Mawuqala uza nge-celebration, phambi izandla, sikushayela ihlombe, sikushayela izandla. Praise God, hallelujah. Siyanemukela nonke. Masingakakubizi ngegama, you are welcome kakhulu. Sizo-celebrate and nothing else, sizo-celebrate ubuhle bukaNkulunkulu, simtshele nokuthi, Nkosi, 2019 uyeza, sethembe wena, sethembanga okunye, kodwa sethembe wena ukuthi usihole size sifike ekugcineni nalo msebenzi emsingibuyisela kuwe. Siyabonga baba, siyabonga kakhulu. Igama lenkosi malibongwe. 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 Angifuni nisho into eningi, bazalwane. Ngifuna nithi amen. Ungancintshi lo amen, bazalwane. Yimi engizawukhuluma okuningi. Nina nithi amen, bazalwane. Igama lenkosi malibongwe. Igama lenkosi malibongwe. Igama lenkosi malibongwe. Thanda kanjalo, bazalwane. Ungalokothi uze la ufike uncintshe nje u-amen. Ningibuke futhi, bazalwane, yazi ngiyambukela. Igama lenkosi malibongwe. Ningishebe nje. Yabona ngishebe nje. Igama lenkosi malibongwe. Praise the Lord. Ngicelile ngathi ngicela ukuba nge-MC ngoba ngiyazi ukuthi ngiyabukeka, bazalwane. Ungibuke nje. Ngizokwazi ukuqhubeka nje kahle. Igama lenkosi malibongwe. Kunje nje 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 kwenza ubani? Awusho kahle ngoba kwamboni lo Jesu enza kuwe. Uyabona ombonile enza kuye uzasukume. Mawuthi kunje nje usho into, mawuthi mawuzothi kwenza uJesu, ucabanga la udlule khona. Uthi ukususephi bese uthi, hayi, ngempela angingabazi kwenza uJesu. Kunje nje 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 kwenza ubani? Ngisho empilweni yakho, hayi kwami, saza ukhuluma ngami. Sakhuluma ngeyakho manje. Kunje nje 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 kwenza ubani? Kwenza ubani? Kwenza ubani? Kwenza ubani? Uthi ngisho. Hallelujah. Hallelujah. Sesaba, bazalwane, ukuthi mhlambe sengathi ngiyacela ukuba nge-MC kusasa, mfundisi unene, bese bayala. Bathi uthatha isikhathi. Igama lenkosi malibonga. SikuDisemba, bazalwane. uNkulunkulu usihambe nathi indlela yethu yonke from January up until this time. Only God. Hambe nathi indlela yonke, sizo celebrate ushilo uba kuThelezi. Wathi namhlanje ngoba sibona kuhle kangaka, bazalwane, kuzo celebrate nje ama Thanksgiving. Sibonga nje uNkulunkulu, igama lenkosi malibonga. Asikwazi ke thina ukumbonga uNkulunkulu kwezinye indawo ngaphandle kwala. Abanye bayambongela nje uNkulunkulu, thina simbonga la. Ungithatha la angibeki lapha. Hawu. Angisusela angibeke. Igama lenkosi malibonga. Praise the Lord. Sino music ke, bazalwane, namhlanje. Kunabazali abafuna ukusibusa nje music. Basihlabelele kahle. Niyezwa, bazalwane. Abake beze ngaphambili. Ni right bo keyboard player, ngiyanithanda, sanibonana ekuseni. Ngikhohle ukubingelela. Siyakhohlwa, suke sibheke ngapha, sibheke ngapha. Igama lenkosi malibonga. Asike sizwe. Zawuzwa ngengoma yabo nabesukuma beza ngaphambili. Abazosipha umculo bazalwane, igama lenkosi malibonga. Cabanga ukuthi sinayo yonke iprogram yanamuhla, abaningi banayo. Siyacela bazalwane. Avumile ukuthi ngiphumelele. Avumile ukuthi ngiphumelele. Avumile ukuthi ngiphumelele. Oh, Haleluya. Haleluya. Kumnandi ukuba lapha bazalwane. Ngempela it's nice to be here. Hlekiswa nakho ukuthilisa. Okungichaza siyabonga bazalwane. Nisibusisa kamnandi ngalo mculo. Igama lenkosi bonke. Le keyboard ishaya yona. Igama. Awuyenze, funa uyenze ishaye manje. Ukuyishaya kuhle kakhulu igama lenkosi malibonke. Siyabonga ke bazalwane, siyabonga basibuse kakhulu abazalwane. Bahlabelela uhlobo lomculo olumnandi, ukurap. Siyakufaka la, sikufaka ngendlela yobuKristu la. Yeah, ukahle kakhulu impendulo uyabona. Ushona phansi ngathi uyaphezulu. Igama lenkosi malibonke. Siyabonga beka bazalwane. Siyaqhubeka ne program yethu ekuseni egameni lika Jesu. Njengoba sazi ke seshilo uShenge ukuthi sine Thanksgiving namhlanje. Siyibandla igama lenkosi malibonga. Siyathanda kakhulu ukuthi sibe labazosethulela nje inkulumo, ama speeches. Ngibonga nje. Khona ba representa i-youth. Ngoba ibandla elingana youth alihambi kahle. Yabona nje kufuneka ebandleni kube khona le youth. Ya, igama lenkosi ingathi angithi nje mina ngisakhula mfundisi ngangazi ukuthi into yesonto kwakuyinto yabantu abadala. Yabona sebangathi sebazoshona, sebavula indlela yabo. Mina nje hayi angike esontweni sesemncane, angithi bazalwane singakazi phela ngibona nje ugogo nomkhulu beyoshona esontweni, sazi ukuthi hayi, it's for the old people and they are preparing because their days are numbered. So bavula indlela. Sibonga uNkulunkulu ukuthi uJesu efike emhlabeni savuleleka ukuthi wonke umuntu asondele, even if umncane kangakanani udinga uJesu. Igama lenkosi malibonga, ngoba impilo engana Jesu bazalwane ulahlekile. Igama lenkosi malibonga. Hayi, sawuthola ke nathi umusa njengoba sithi usinika umvuzo omkhulu nje, sathola umusa. Njengoba ngikhuluma kanje bazalwane, siyacela, sinama speeches esizaba nawo, ezikhulumo namhlanje mini ozokhulumela i-youth. I'm sure ready. Ozokhulumela omama ba ready ke basa, bahlala be ready nje omama, ba ready esontweni nasemakhaya. Omama hlala nje ukukhuluma, yibo abakhulumayo umfundisi. Igama lenkosi malibonga. Bese siba nobaba ke bazalwane, okhulumela ubaba. Hamba kahle makeshenge ngahle musa. Thank you very much. Siyacela ke bazalwane ukukhulumela i-youth ashanje ichorus elilodwa athi gqanqu eze la ngaphambili. Igama lenkosi malibonga. Praise the Lord. Siyamangala, siyamangala, siyamangala ngenzela kongokuhle. Siyamangala, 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 siyamangala ngenzela kongokuhle. Siyamangala, siyamangala, siyamangala ngenzela kongokuhle. Hallelujah. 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 Hallelujah bantu abasha. Hallelujah bazali. Nathi kuwala. It is nice to be here. Haleluya. Ngibulisa indlalifa zezulu ngegama elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Amen. Amen. Ngime la ngizobonga singabantu abasha. Haleluya. Siyabonga, siyabonga. Siyabonga. Haleluya. Sibonga abazali bethu bazibekezelela, sibahluphe endleleni. Kodwa lithi izwi ku-Ephesians abazali bethu basifundise indlela yokukholwa. Haleluya. Basifundisa bekungekho easy singezwa kodwa basifundisa izwi. Simela sifana nale ncwadi yakumahubo sithi thina singabantu abasha izwi malihlale enhliziyweni zethu ukuthi indlela zethu zihlanzeke. Amen. Ngimela ngizokhulumela abantu abasha. Ngidala kuba amen ngusisi wabo bonke. Hallelujah. Bengazi ukuthi bazothi mina ngikhulumela iyouth. Hallelujah. Abakhohlwanga ukuthi ngimdala kubo. Amen. Sebazalwane siyabonga kakhulu, siyabonga. Siyabonga ngazi ngithi sibongani because kuningi lisenzele khona. Amen. Sinje nje namhlanje kungabazali bethu la ebandleni sangena la sathola abazali bethu ekholweni. Haleluya. Bangathi ayi nani sibantwana bethu kodwa basinika lelo thando. Haleluya. Simela ngasithi siyabonga namhlanje futhi siyabonga nakuNkulunkulu ukuthi usilondile kwaze kwaba la. Nasenhlizweni yethu kusanele message ukuthi uNkulunkulu sifundise kungaphezi enhlizweni yethu sichubeke ngendlela yokukholwa. Amen. Sinalo leli verse lithi makufika imoya embuso singayishiyi indawo yethu. Kusemkhulekweni wethu ukuthi makabuya uJesu azolanda ibandla lakhe nathi sibe khona kulelo bandla. Haleluya. Siyabonga kanjalo. Amen. Umelusi wami ungenzela okuhle Jehova Baba umelusi wami ungenzela okuhle. Haleluya. Haleluya. Ngikhohlwa ukupressa la ngithi thina siba semuvanyana ngalento ye technology. Igama lenkosi malibonga. Sengishade sengikhohliwe mfundisi ukuthi kufanele ngipresse. Igama lenkosi malibonga. Sizocela ke abazalwane ozokhulumela omama. Njengoba sazi bazalwane ukuthi senza i-joint Thanksgiving sinabazalwane baseThema, bazalwane bakwindawo eziningi. So sizocela nje uma ke kunene igama lenkosi malibonga. Uzawuza ngaphambili azosibongela nje on behalf of omama bonke. Igama lenkosi malibonga. Praise the Lord. Emva kwakhe ngeke ngisasukuma abazalwane. Sizawucela ubaba uMasuku. Ubaba uMasuku ukhona? Haleluya. Yebo ngikhomba eceleni kwakhe ngacishe ngalahleka. Hawu bazalwane. Cishe ngilahle. Siyacela mama uze ngaphambili uzosibongela mama. Bese ke emva kwakhe baba uMasuku. Uzoba nguye baba. Ngizobe sengiyabuya futhi mina. Ngisazawubuya sengiyaqhubeka igama lenkosi malibonga. You are worthy to be praised, oh Lord, you are worthy. You are worthy. You are worthy to be praised. Siyabonga Mhlekazi. You are worthy to be praised. Siyabonga Amen. Hallelujah. Amen. Uma ke kunene bazalwane njengoba sibashito ngiyamthanda kakhulu Jesu loweta watongifela. Amen. Hey bazalwane, hey yabona nawumela namhla you're just amazed. Wow. All I can just say is wow. Hey anathi kunjani nawumela. But nje sikumele tophuma bomama tobonga nje bazalwane sibonge nje. Sibomama siyabonga. You don't even know how to say thank you, but uthi lapha Psalms, when we come before him, we must come with thanksgiving, with praise and with worship. Sithe nje Nkosi sibonga uNkulunkulu. We are coming with praise. Amen. So we are worshiping him. Kakhulukhulu nje bazalwane sifuna ukumbonga nje ukuthi asivusele lenkonzo. Amen. Eish, sidivela Nkosi yami sifuthumele. Ufike nje ube ufike ekhaya njengoba sasho nje lona ukuthi there is that family, you just feel at home. Bomama, babomama, bobaba, babobabe, nabantwana ba-youth. And kutshela, yabona, sometimes where you get ma-cliques and so on, and we thank God ukuthi thina we don't have such things here. Ukuthi kune-clique yabani, we are just free. Amen. Thina-ke bomama kakhulu, we just want to say we thank the Lord for mama wethu walakhaya. Amen. Oh, we thank her so much. She's such a wonderful woman. We are just thanking the Lord for her. Umvuse ngoba uNkulunkulu amandla. I've said before ukuthi sibomama, but really, this woman, she just does things on her own. Asasitshele nje ukuthi sengente ukuthi mina just wonder, what kind of person is this? Usually nje you always be asking people, and then no lakithi nje lakhaya in winter isidla soup. She wakes up and she cooks for us. In summer, she makes juice for us. Not just juice alone, it comes with something. What kind of person is this? Can only be somebody who loves God. So nje thina sitobonga ngale nkonzo bazalwane ukuthi nathi sifundele okuningi ukuthi how. So this is how it goes. Looking at what happened. Nabawela ne-leadership yalakhaya nje izivumela ngisho bomama nje sibangeta betoma la. Into lengendeki yendawo bazalwane. Thina la siyanikwa nje platform, you come in, you do whatever you want. We just want to thank the leadership for all that. Amen. Ba free. Abakabhodi nje ukuthi just for us alone. And we're just saying thank you, Lord. And there's so much that is happening here. Yabazalwane nokuthi nje nakhona into ledingekako la. Kungade ukuthi kuhlalwe phasi kudiscuss, sister ushonaphi, where is the money gonna come from? God just raises people. Not long ago, silahlekelwe tinto la kwalahla. The following Sunday besithi khona. Azange kuhlale phasi sikhona longenile wantshontsha wathatha. We just saw things here and we said, "Wow." Lapha ama-keyboard nakazange kuhlale phasi ukuthi asesihlanganiseni sothenga ama-keyboard. God raised somebody and brought keyboards. That's the kind of home that we are in here, whereby God touches people. And mina nje my prayer is that when God touches you, you do something, you listen to God. Nyalo nje lo ngikhuluma uyangithatha la owe. God raised somebody to buy this camera. Siyashuthwa nje thina. What do we want? Bazalwane, we go to places and we see. Mina nje when I look around here, I'm saying, we're only 1.5 years, but the things that are here, goodness me, people have been in places for 10 years, they don't have what we have. It's only God. Njengoba ngisho nethi uvela thinta umuntu, umuntu sibona sendile. Kungade ukuthi siyakhaza sihlala phansi. And I'm just saying we thank the Lord. Asibonga umuntu, sibonga uNkulunkulu ukuthi uthinta abantu. Thina nje bantu sibonga ngokuthi they are able to hear when God says do this and they do. And I just pray that lo moya, that spirit of listening to God can go on. Whereby we just hear and we do as God says. Siyabonga bazalwane and singakhuluma kakhulu azebona. Amen. Ngithanda ukubingelela abangcwele ngegama lomfundisi Jesu Kristu. Igama uNhlanhla wakaMasuku othanda uJesu ngendlela emangalisayo. In fact, uma kukhulunywa ngesiphambano, I take it ngisibeke lana ngibuke ipicture eyenzeka. I don't just read words. I don't want to read iBhayibheli nje ngithi wabethelwa wenzani, but the journey through that, it's very much painful. Ingakho say I will never leave this route. Angeke ngiliyeke lolu hambo. Amen. Uhambo omunye umhlabeleli uthi he paid a debt he could not he did not owe. I needed a debt I could not pay. I needed someone to pay the debt for me. I could not. Ngakho-ke ngithanda ukunibingelela futhi. Hallelujah. Kuyintokozo ukuba kule ndawo and ngifila ngihlonishiwe ukuthi ngime lana. Ngikhulumele obaba from both sides. Oh yes. IBhayibheli lithi kuGenesis chapter 2 verse 7. Ah, ngizadlula kancane ningalifundi mina ngizadlula kancane kulo nje. And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life and the man became a living being. Ngithanda le after uNkulunkulu amphefumulele a man became a living being. Angisela ngizokhulumela amadoda la ni. Yeah, because uthi omunye amadoda indoda igender. Sinenja yendoda, sinengulube yendoda, sinehashi lendoda, yeah, understand? So ngize la kuzokhulumela obaba. And obaba it's more than amadoda. Yeah. Uma wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, we know ukuthi you become a responsible father. You become a man. Yibo lo baba engizobakhulumela ke laba abamaziyo uJesu, abasaba uJesu. I cannot speak for i-territory engazi ngingahlali kuyo. Ngizokhulumela le ngihlala kuyo. Ngoba uthi masekaqedile ukumfoma uthi masimenzele umlingani wakhe. Yabona? Ozoba comparable, ozoba compatible, ozoba naye. Yes, I'm understanding because there were all sorts of animals and Adam had named them. Washo ukuthi leli bhubezi nani, but something was missing umsizi. Siyabonga abasizi ukuthi nikhona empilweni zethu. Siyabonga in every aspect of life ukuthi niyasiza. Singobaba sithanda ukuthokoza ukuthi niyasiza ekukhuliseni ingane, nisize ekwenzeni lokhu naloku everywhere. Ningabasizi bethu and appreciate for that. Singasho phela obaba banale tendency leyo ukuthi bangathi ngiyabonga. Abakhona vele baba ukuthi ngiyabonga kube nzima. Yeah, but nokuthi nje ngiyakuthanda, ukuthanda nje yabona sesiyakhuluma, but do know ukuthi sishilo asishongo siyamthanda, sishilo asishongo siyamhlonipha, sishilo asishongo ningabasizi kithi. And we appreciate that for we appreciate you for that. Nangempela asingabazi ukuthi ngabasizi bethu. Asingabazi ukuthi siyanithanda, asingabazi ukuthi niseduze nathi. We appreciate you kakhulu. Then ubaba masacela ubaba Thilezi masacela ukuthi izokhulumela ubaba uthi ngiphinde ngisho ukuthi sithanda ukuthi sibone obaba abanjani unyaka ozayo. We know ukuthi this year unyaka every year kuba unyaka wama mixed feelings. Kuba nama ups and downs, kuba nama rocks endleleni, but I thank God ukuthi uma safaka uDavide kuveli abona isithunzi segodi lokufa, abona whatsoever ebonayo kuveli, but the valley did not stop him ukuthi a reach out to Goliath. Oh yes. What beyond the valley, what this is the enemy engifuna ukuyi-attack. Njengobaba, let us identify our enemy and support one another. Njengabobaba ngibasizi, please pray and stand in the gap for us. Inzima le ndlela singobaba, but we appreciate your presence. We know ukuthi you pray for us sisaphumile. You pray for us kusaqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu. You pray for us everywhere we go. Ngakho-ke we know ukuthi sisesekuveli, the Lord is still our shepherd. Angeke asishiye, angeke asilahle. Sisesekundlela enzima. We know ukuthi the Lord is still our shepherd. Usesengubaba kithi. Yingakho siqinile, simile, singobaba, because now you support us, you pray for us and you do everything for us. Amen. Ngizovala ngokuthi-ke lapha kuHezekiel 37. Nakhona ngingalifundi, ngizathi idlule kancane nje ngoba sigcina isikhathi manje. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Number one, kutshengisa ukuthi